Hayi lafika bafethu, lafika usuku lomcimbi. Ithi iqala nje episode kumhla ka-12 bafethu kuMarch 2025 ngoLwesithathu. UMthombeni madodana nangu ehola umndeni beya endaweni lapho bezoshisela khona impepho. Kugayiwe utshwala, iy'lwane khona, iy'ngane khona. Komama-ke umuntu okhona uMacele. UMayeni ukhona egcekeni kodwa akazange akwazi ukuphumelela sichazele uMacele wonke-ke lokhu ukuthi ubani ongekho ngoba uyasho uMakhumalo noma ngabe ibona abantu abangekho kulokhu kokushisa kwempepho. Not mashikisitani ngokushisa kwempepho, ukhuluma kahle-ke nabadala, kuletha amakhandlela laphayana-ke abonge impilo kulokhu simo adlule kusona, bese eyaqhubeka-ke futhi-ke akhulume ngesimo sey'ngane zakhe, particularly uSne, ukuthi phela uSne bandla bamhole, bamkhombisa indlela ukuthi kuphila kanjani empilweni, ngoba phela akafuni ukuthi uma esefika ngale abadala babuze yena uMthombeni ukuthi hawu umntwana wakho umafungase wakho kwenzakalani. Wabe sethinda nendaba yomfana-ke la wampumelela ukuthi umfana la hhayi ubhizi uyaqhuqhulula umfana, hhayi uyaqhuqhulula umfana womncintiswano yedwa wokuzala ngoba ethi uzalela ubaba wakhe, ubaba wakhe uthi hhayi uyizalela yena akahle angene ngalokho, uyikhulume kanjalo. Hhayi-ke kwaba ukuphela kwawo umcimbi-ke nazi iy'lwane kwashiswa kwenziwa yonke into-ke kwasuba usuku lomcimbi-ke. Hhayi-ke nabo-ke uMthombeni sebabona bafika ngobuningi babo, hawu fika bagcwala iceke amadoda bapheke baphethe nesipheko. Hawu uyabamukela uMacele. Hhayi abanye amakhosikazi bengekho ukuzobamukela-ke, bayifikele ngokuhlukana ngey'khathi ey'hlukile. Hhayi kodwa into engichazile kuyona yonke lento sekuhlelwe endlini. Mthombeni-ke nawo umndeni usukhona ugcwele wonke. uMacele uzuyasho naye ukuthi hhayi bafethu ukhona impela abanye angibazi ngiqala nokubabona kodwa-ke umndeni owoduma lo woMthombeni ibona abagcwele nje ngobuningi babo la beze ngomcimbi phela omkhulu wokuthi ngoba uMthombeni eshilo ukuthi uzobonga abadala nokubonga nempilo phela ngoba useze wadlula kulesi madlule kusona. Uze wakhipha-ke nesilwane ebonga omkhulu nomfo obomkhulu uzawomkhulu uzalo olukhona osoka uMthombeni, ethi nako phela nasebukhosini bakoduma ukuthi phela abangafiki befikile bezobabhungaza ngobukhona babo kumcimbi mase behamba bengaphethe lutho. Ayihamba indlala iy'lwane lezi izimvu kwathiwa hayi nazi iy'klabhu la bafethu, nani nihambe nibone ukuthi nenzenjani ngazo. Wayeseyaqhubeka kochaza-ke umcimbi wonke ukuthi-ke kahle kahle futhi okunye kade efisa ukukwenza, bekade efisa ukuthula unumber 5, kodwa-ke ngesimo sokuthi ufuna ukuhlonipha kungabi khona ihixi ezoba khona. Uzocela ukuthi unumber 5 angabonelwa la ngoba behleli la endlini, kepha uzobonelwa kephi? Ngaphandle egcekeni. Hhayi khona-ke insizwa laphayana ekhulumile kuthiwa uvukile, ngizwa kuthiwa iwusihlalo yoMthombeni, kusho ukuthi banenhlangano abanayo uMthombeni bodwa njengomndeni, kusho ukuthi usihlalo wayo. Hhayi ikhulume-ke le nsizwa isho ukuthi hhayi weMthombeni kodwa phela ngoba usithona ngozukwazi ukumletha unumber 5 la, kepha uyasho futhi nakhona ukuthi thina esithe sicela ukuzombona, kodwa uthi amakhosikazi akho wona mhlawumbe azoba nenkinga, ebengakaze asitshele thina ukuthi azoba nenkinga. Hhayi wabisusile amakhosikazi-ke lapha vele aphendula-ke lapho ama-direct searches nje. UMayeni akazange athi jabule nje neze, ushilo nje ukuthi hhayi yabo lo lento ayishoyo-ke nje usephuma endleleni, phuma le kwakhe uzokhuluma lento azoyikhuluma la, noma ngabe washo nokufanayo futhi nokhona ukuthi hhayi ngeke yabo. Manje noma lizokhala ngalokho uthi ucela ukuthi mhlawumbe umakhosikazi ayisukumele wona-ke ayisho wona ukuthi hey abajabulile kanjani kanjani kanjani. Hhayi kusuke uMakhumalo waqala, uMakhumalo washo ukuthi hhayi yena ulazi abade nalo ubele ukuthi kunomcimbi kanje. Okunye nokunye bekade engazi kodwa-ke uMacele ukhona benomthombeni ngoba ibona kade benolwazi mhlawumbe sebengachaza. Hhayi noma ngabe naye ngokunjalo wakhombisa ukungathaki ngalento eyishoyo ukuthi hhayi naye akangene ngoba yazi ukuthi umcimbi akazi lutho okunye. Hhayi-ke umuntu okuvala-ke bandla ihero yami yale episode kube uMayeni. Mayeni hhayi awu mbokodo wavele washo ukuthi nje yabona-ke ngoba nonke nize la nalokhu akushoyo ukuthi kuzokwenzeka futhi ukuthi kuhanjwe kubo number 5 kuhambe kuyoshaywa ibrayi ngoba kade echazile kanjani, into nje engeke futhi siyenze kudlala ngani ngoba asiyazi nathi, yabo into esingayazi. Awukuthi-ke sekuphela kanjalo indaba number 5 kodwa sazi ukuthi basazomveza yini, iyona into ebalulekile vele namhlanje. Kodwa abafethu aboMayeni umile lapha, umile yabona kule season. Hhayi uthi nje hhayi ugeqa amagulu uthi ngeke azavele agijele ekhanda kanjalo, akavumi umile. Ima mama ima,
Hayi bafethu phela kanjalo namhlanje igama lami ngo-Azad. Thank you so much for coming through to my channel. Please do not forget to subscribe. Subscribe guys, press that like button, share it, sikhulume, tshela nabanye ukuthi no man, here's a funny review encanyana explaining the scenarios that happened on the latest episode ephuma namhlanje kulesithathu uyothanda nesithembu. Sesizobona ke ngokulandelayo ukuthi ke ngabe umcimbi uqhubeke kanjani. Thank you.